Siyabonga. Njengamanje socela ukuthi sithule kancane. Sothula kancane. Samukela ubaba umgeleji. Sothi 5 4 3 2 1 surprise. Nanso ke imoto yakho baba umgeleji asikunika yona. Uyithola kubaba. Hayi imoto yakho baba. Lakho baba awubuye wami ayakupha nje lokho yakho le lokho kuzasishisa kube segameni lakho imoto ayikweleti paid up nansi imoto yakho nje siyakupha nje mahala awengifule bafana ngiphi
ngomkilito omkhulu. Siyabongela sengadenyanya zakhe ningakuthwala. Umthwaleli uZulu. Usithwaleli isizwe samaZulu ngomkilito. Kufanele benzele nokandela ikhaya. Nesibloga manje. Ilapho emotweni uzoyithatha. Alright. Awudlala umfundisi. Dala umfundisi, dala umfundisi. Awudlala umfundisi. Abasitela nje ukuthi abalekazi bomcimbi ke benekuyithuba beshuthi ithombe ezomlando siyacela wethu ibanikeza ithuba abalekazi ngakho konke lokhu esihlangana ngakho ake banikwe ithuba amakotobe Sisho kangaka makasho njalo. Makotobe professor. Sisho kangaka makasho njalo.